Asikubele pastor ngilo uchaza amaphupho. Ngiyacela ukuthi kuthole kukuhle emehlweni akho ukuthi ube member, kuthole kukuhle emehlweni akho ukuthi unikele kwi-channel. Le number bese uyisemsa unembeza nawe wathi awukulahli ngoba uyanikela. Uyafona kusonana nge-5 ntambama ku-WhatsApp. Monday to Friday kuphela. Sunday and Saturday abantu abayinkonzweni. Busi mnisi sawubona pastor ngicela ukukubuza la. Uma uphupha ushanela usawoti endlini isawoti salt. She was sweeping usawoti salt. That was carrot maybe endlini. So la singakusho one ngokujwayele uma ngaze uphupha usawoti okuchithekile. Sikhala njengo Paul uhluma ushanela. Ngoba lusho ngenzeka kuzafanele uqoshe noma ke uqhelise nje abantu ababi abanonya nomhobholo noma ke vele ikhona into eyenzakala njengamanje yokuthi kunabantu abaqhelisa impilweni yakho abami okwenza abanonya nomhobholo. 2 ngenzeka futhi uma uphupha usawuthi uqhithile ube uphawuluhle la olusho ngenzeka kufuneka ulungise noma kuxazulule uphinde ulawule inkinga noma izinkulumo nezingxabano okanye ukungezwani okukhona ekhaya. Omunye ngayibeka kanje. Number 3 kwesinye isikhathi uma uphupha usawoti uchithekile uphawuluhle uma ushanela. Olusho ukuthi ke kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ke zixazululeke noma ukwazi ukusixazulula izinkinga noma inkulumo okanye inqushunqushu lezingxabano ekade zikukhungethe noma zikhungethe umndeni ngoba lento yokuphupha uchanela komunye ingafika ngoba kukhona isinyathelo noma imizamo ekade ikhona yokulungisa isimo seyinkinga ezikhona emndenini noma phakathi kwakho nabantu bakulelo khaya. So phupha uchanela usawudlanje kade nihleli ngayizolo nezinto ezinhlambuluko nixoxa nilungisa amaphutha nilungisa izingxabano nilungisa izinkinga yabona. Number 4 kwabanyeke uma uphupha usawuthi uchithekile kuPaul uhluma ushanela oluhingenzeka usuke uzama ukulungisa isimo sokulahlekelwa incebo noma sokulahlekelwa imali noma usukuzama ukulungisa isimo seyinkinga ezikhona ezithinta imali. Uma uthalela usawuthi shuthi ngenzeka ikhona into ixazululayo isombululayo ethinta isimo sencebo nemali yabona yakho. So mostly ukuphupha uchanela usawoti kunokwenza nokuxazulula izimo ezikhona esuke zikukhungethe ukulungisa ngabe ingxabano inkulumo okungezwani yabona. Siyabonga kakhulu ke besibheka la ukuphupha uchanela nokushanela usawoti ochithekile.